Ayinakubamba sibuya ineka ayinakubamba. Yazi nje niyezwa nje kukhala amabhodo lapha nilela ayiniyezwa. Hayi wena Sibunje asikaze sikubone uthenga igrosa kodwa uhlezi udla nje asikaze sikubone. Awukahle Rasta, yabona nje uyangisukela ngiyihlalele kahle ngidlela ukudla kwami in peace. Ukudla kwakho awunamanga lokhu kudla ukutshontshila yena. Nathi futhi inyama yami akuyona i-braai pack yami nje lena. Mana futhi yini nanjalo upheke ebusuku sesilela hayi ubunaphe ngane mina. Rasta sopheka kanjani emini ngoba nisuke ngicwele lana nomagqomoza nipheke into engapheli. Nithi sipheke kanjani? Kule nyama engidlayo mina ngithenge nje last week le nyama. Mana mawuthe yakho kuqala mani imalini i-braai pack? Imalini? Awu Rasta ayibuza umuntu orong. Yabona nje mina eslipha ngisibeka isidala. Isliphu ngiyasilahla. Futhi mina nje ngumuntu oswayiphayo-ke nje mangiyothenga. Indawo zama-price angiyinayi kakhulu. Ayineka ayi wena nakusola ayineka ayi. Wena Rasta bona umuntu othatha into zakho la nomagqomoza. Uyena umuntu odla into zakho. Ngeke ngiyenze into nami leyo nto kuwena yazi kucwele kanjani bo. Ngeke nje ngiyenze leyo. Qala amasama adliwa obani amasama? Ubani owadla amasama? Ya umagqomoza njengoba ngisho nje mfethu. Yazi futhi ngikhumbula kahle ngimtshela cha ungayithathi lezi dazi lamasa kaRasta. Ungawadli lamasa kaRasta. Ngangimtshela yazi into nami naRasta bona. Umkhuzi. Ayo right sibuya inakuza. Hayi abona kusasa nje nifuna umreporta ku-RA Magqomoza hayi ngizoreporta ku-RA. Kusho kusho njengokuphumdala kusho njengekhehle dala kusho